Siyabingela emagumbini amane omhlaba uDlamini osempumalanga umthandazi. Mbukelo khona ekhaya okungokwakho ungakulweli. Into emele uyenze ukuthi uyilungisele mbukelo khona ekhaya. Uhlezi usendaweni e-right. Kunezinto uNkulunkulu nedlozi eselihlele zona wena ukuba vele bethanda bengathandi zawugcina kuwe mbukelo khona ekhaya. Noma ngabe ayi-delay but kuyogcina kuwena. Okungokwami angikwazi ukukulwela, kuyogcina kumina mbulo khona ekhaya. Kodwa ungakona okwami kuzomele ngikulwele because anginasho ukuthi ugcinela kimi leyo nto leyo. Uma kuthiwa uyogcina ungumphathi emsebenzini osebenza khona noma uyogcina usebenza noma uyogcina unomuzi or uyogcina uganile or uganiwe noma ushadile noma usebenza ngamathenda noma ungusomabhizinisi, if uhlele uNkulunkulu nedlozi noma ngakuloya bakuthakathakatha, kepha ekugcineni kuyawugcina uNkulunkulu nedlozi mbulo khona ekhaya, kuyawugcina le ncumo zaNkulunkulu nedela zasekhaya kini. Ekumele ukwenze ukuthi wena uhlale ube ngumuntu oyilungisako empilweni, is either ukufutha, uyageza, uya kubantu besintu, ulungise nansi into ezayo umbulo khona ekhaya. Omunye angasho ukuthi ngizobe ngazi ngani. Emele ukwazi ukuthi njengoba uphila emhlabeni akekho umuntu ophilako uNkulunkulu kungekho ambekele kona emhlabeni. Kunereason ukuthi na why ungafi, abanye abantu sebahambile emhlabeni. Wena njengoba uphila nje uNkulunkulu uyazi ukuthi ngikubekele ini wena hleli lapha emhlabeni. Sekhona okuhle okuzayo okuzokwenzeka ebangasho bathakathi nizimfamona nabantu abangakuthandi ukuthi unofuhlupheka awukho umsebenzi wakho, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi kusakhona okuhle engimbekele kona. So into mayiwele uNkulunkulu nabakini, into mayingeyakho ungayilweli. Is either ubekelwe unkosikazi, ubekelwe umuntu wesilisa, ubekelwe nje anything esingayibala emhlabeni, ungayilweli, ilungiselele ikuthole usendaweni e-right. Mayifika leyo nto ukwazi ukuthi uyihendlishe kahle, uyibeke endaweni efanele. UDlamini usempumalanga umthandazo uthi kini uNkulunkulu anibusise, doors are open, iminyango uvuleka. Uma ungidinga uzongithola ngisempumalanga mbulo khona ekhaya, sikwazi ukulungisa impilo yakho. Ngithi ngane khandlela imhlophe makukhanye into zakho. uNkulunkulu akubusise.